Ngikubingelele mbukeli wami, phinde ngikwemukele enkosini yethu ethi sidla ngokhezo oludala. Mbukeli, sengiphinde ngabuya sengibuya nomemulo part 2 njengoba bengithembisile uma kuphela lo part 1 kade siwenza. Namhla ke mbukeli ngithi cha, ake ngiphinde ngilithathe udaba ngiliphindisele kuye wasoyengweni oyena osilethele nomshikashika wesihloko okufuneke siuxoxe siuqhube kuze kufike lapha engithe khona ngifuna ukuthi ngize ngifinyelele khona elapha ngobe sengiphethe khona. Wena wasengweni ake ngiphinde ngizwe ukuba akube sisesonke yena wena wakade ngiswayo. Ngisekhona. Dingiswa Sithokoze. Mbukeli wami ake ngingene ekuthenini lo memulo part 2 engiza nawo umemulo engithola ukuthi wawenzelwa indodakazi ethe yayiphatha kahle uyise waze wathatha isinqumo sokuthi ngoba lengane yami ingihloniphile yangali lisondeza ihlaze ekhaya yangawuthatha umzimba wayo yawunikela kubantu abazowuphazamisa nabazophazamisa nesithunzi sekhaya. Sengithatha isinqumo ke manje sokuthi ke angimenzele into enhle umntanami kuyiwe phambili. Mbukele kusho ukuthi into engayisho ngingathi ifune ibuye kwesinye isikhathi isikhumbule ukuthi obaba nomkhulu nokhokho abantu abebe nakho ukuthi bathi uma beganwa bangaganwa umfazi oyedwa kunalokho babe nesithembu sabafazi. So ke kuvela ukuthi ke babukeli kwakwenzeka uthola ukuthi ubaba kulabo mama abamganileyo awenhleze bahlanu bakhona abantwana kulabo mama abahlanu abasebuthweni elilodwa. Ngakho ke uyakubuka ukuthi labantwana bakhe bamhloniphile nomuzi bawuhloniphile. Ngakho ke angakwazi ukuthi uma enza inkonzo yokuthi uyabajabulela uyabajabulisa ababophe ngalibhande linye ukusho ukuthi abenzele inkonzo eyodwa ngosuku olulodwa. Bukeleke kuvela ukuthi ke esimene esifana naleso lenkonzo igama engalitholayo ukuthi yayibizwa ngalo kwakuthiwa inkwezelo, abanye bathi inkuthazelo. Okusho ukuthi laba bathi inkwezelo babekuthatha ngokuthi ubaba uma enza lo mshikashika walenkonzo ukhwezela okuhle okwenziwayo. Wena wabona masikhuluma ngokukhwezela kukhwezelwa eziko uma kubaswe umlilo ziyazi ithi ikhuni uma seyishile sebuke ngathi ihlehlile lapha na eziko ziyake siphushwe ke ikhwezelwe ingeniswe emalahleni lapho ukuze zizokwazi ukuthi ziqhubeke phela nokusha ukuze umlilo uqhubeke nembiza ephekiweyo okusho ukuthi ibhodo eliphekiweyo likwazi ukuthi livuthwe. Ngakho ke mbukele njengoba bethi inkwezelo nje futhi ke ubaba ukhwezela okuhle
akubona kwenzeka ukuthi akuye phambili. Futhi ukukhwezela nje kubo abenzi bokuhle, aphinde futhi akukhwezele nakwabaza ngemuva ukuthi nabo babe nakho ukubona ukuthi kufanelekile ukuba siy'phathe ngendlela laba abaya ngaphambili abay'phathe ngayo, ukuze egcineni nathi sibe nomklomelo wokujabulelwa ngabazali ukuthi bagcine besijabulisa nathi. Okusho ukuthi-ke inkwezelo-ke lena ngokwenkulumo yokuthi inkwezelo. Laba bebethi-ke inkuthazelo-ke nabo babethatha ngalo igama lokuthi ubaba uyakhuthaza, ukhuthaza bona abantwana laba benzela le nkonzo ukuthi baqhubeke baye phambili, bangabe-ke sebezilahlela ukuthi ngoba sebenzelwe le nto-ke bese-ke bengakwazi ukuthi bayiqhubeke bayiphathe ngendlela yokuthi kuhanjwe kanjani phela ukuyigcina kwabo bekungakho ukuthi bebeyigcinelayo ukuthi kufuneke beze benzelwe lento, kepha bebeyigcinela isigaba esilandelayo ebebeqeqeshelwa sona ukuthi uma sibafica sokuthi nabo benda beba nemizi yabo, kube abantu abaziyo ukuthi indlela yobuntombi bayihambile futhi bayivikele kangakanani baze bafika esigabeni sokuthi baba nemizi abendela kuyona. Ngakho-ke mbukeli, inkulumo-ke kanjalo ithi igama lale nkonzo ibivela ngelo gama lokuthi inkwezelo noma inkuthazelo. Okusho ukuthi-ke mbukeli, uma kukanjalo-ke kufanele-ke uma sekwenziwa kuvele kwazeke ukuthi labantu bazoqoqwa babe ndawonye benzelwe ngosuku olulodwa lenkonzo yabo lomcimbi wabo. Saphinde sabuya mbukeli. Okusho ukuthi embukeli wami-ke akwengeneke ekuthenini uma ngiyithola le nkulumo ivela ukuthi ibiqala kanjani le ndaba, iqhutshwe kanjani bese iphethwa kanjani. Kuyavela-ke embukeli ukuthi njengoba ngeke ngakubeka esiqephini esedlule kumemulo part 1 ukuthi uSokhaya wayesuke vele efuyile enemfuyo yakhe, futhi le mfuyo kungakho ukuthi ifuyelwe ibhizinisi, kepha ifuyelwe idingo ey'fana nazo lezi ey'suke zenzelwa nabo abantwana. Futhi zisuke ziningi iy'dingo, kodwa-ke kuyaphoqa manje ukuthi ngoba wenzela abantwana nakhona futhi kube yisidingo esidinga lona njalo isimo sesibaya ukuthi sithinteke. Okusho ukuthi-ke mbukeli-ke kuvela ukuthi-ke uSokhaya-ke naye waye elikhanda uhlelo lokuthi akhulume-ke namakhosikazi akhe lamngani leyo ukuthi cha, iy'ngane zami indlela eziyiyona nendlela engisathola ngayo ukuthi ziqoqe ngakhona kuze kufika lesi sigaba ezikusona kuyangithokozisa mina, futhi-ke isigaba abakusona sengakwazi nani ukuthi ngibenzele inkonzo enhle, inkonzo ekhomba ukuthi ngiyawuthokozela umzuzu nomzuzu wokuyiqoqa kwabo. Futhi-ke nabantu bazi ukuthi ngizele iy'ntombi ezikulungele manje ukuthi zingakwazi ukuba nekwabo ngelinye ilanga.
Kuyavela-ke embukela ukuthi-ke cha, wayethi uma esebabekile leso sithombe omama-ke, cha-ke nabo bese bekubona hawu bantu, uma usho kanjalo-ke Sokhaya, kuyasijabulisa nathi ngoba nathi iy'ngane siyay'bona zona ziy'qoqile kodwa-ke manje angeke sithini ngoba konke kusezandleni zakho njengomuntu oyinhloko yekhaya. Asithembe wena osengweni usekhona. Ngisekhona. Dingiswayo omkhulu. Okusho ukuthi-ke mbukeli uma esekwazi ukuthi ababeke sithombe-ke abazali-ke, kusho ukuthi omama bazo lezi ntombi, uzobe-ke senza yona-ke isidlo, ukuthi njengoba ngibekile naphambilini ukuthi isidlo esisuke siyisima kanjani, isidlo lapho abona khona ukuthi hhayi ey'nkomeni zakhe kukhona inkomo isithe ukukhula impela isingazitshode uma engazange azaze alithathe lolu daba lokuthi kube khona enziswa khona. Lezo uyayibona leya nkabi leya ukuthi hhayi leya nkabi isikhule yona, ngingayibamba ngenze nje isithebe sokuthi ngikwazi ukuqoqa umndeni usondele, ebese ngikwazi ukuthi kube ney'ngxoxo ngokunjalo. Sikhumbule phela ababukeli ukuthi esikhathini sangaphambili umhlaba ubungemfishane njengoba usumfishane kithi. Njengoba siqoqelwa ndawonye nje, senziwa amaqoqo, senziwa isixhokolo, kulawulwa khona njalo ukuthi singakhululeki ngokufanelekile, kepha sihehwe ngokuthiwa ingoba kusondezwa intuthuko uma abantu behlangene. Kodwa ukuhlangana nentuthuko kwabantu kuthiwa bahlangene bese kuletha intuthuko, isiza uma impilo ingaphileki. Kepha-ke umlungu uyakwazi ukuthi uma ehlela ukuthi ngizothi ngiveza ngapha kodwa ngapha ngibe ngivala impilo, bejabule ubukhazikhazi kodwa ngiyazi ukuthi lo bukhazikhazi ekugcineni buyoba iqanda. Okusho ukuthi embukeli-ke uyathi uSokhaya uma esesenzile leso sithebe-ke, wayebamba leyo nkabi yakhe-ke wayibuyisa phansi, ebese-ke ifika kumndeni-ke kuzodliwa le nyama, kusho ukuthi ibhekwe, ivuthwe, uma isivuthwe-ke, ebese emva kwalokho-ke sekwazi ukuthi hhayi mase befike bonke abaleyo ndlu edlelana nalena, useyakwazi ukuthi hhayi kuxoxwe bese-ke ekugcineni sekuveza ukuthi cha. Nina-ke basengweni ngithi anginazise ukuthi njengoba nazi ukuthi nginabafazi 5, ngenhlahla futhi ebantwaneni bami engibazele kubo laba abafazi, kunesimo sokuthi kube nobubutho abanye basebuthweni elilodwa. Ngakho-ke sengithatha isinqumo sokuthi ngibenzele inkonzo enhle, inkonzo okuthiwa inkonzo yenkwezelo. Ngibakhwezele kokuhle abakwenzayo, ngibakhuthaze kokuhle abakwenza ukuthi bangakuyeki, kuqhutshekwe kuyiwe phambili. Cha-ke mbabukeli kuvela ukuthi-ke emva kwalokho-ke, hhayi ebese bekwemukela-ke bomndeni babonge ukuthi hawu, yazi yayinhle into oyihlelayo wena wasengweni, uyibhekise ebantwaneni bakho, ubazele. Kuvela ukuthi-ke babukeli-ke uma ngabe-ke sekwenziwa into efana naleyo-ke, babethi uma ngabe sekudliwe kwaqedwa-ke bese-ke besika amavenge-ke bey'hambela beyela emakhaya lapho ngokwezindlu kwamagceke. Umndeni lawo ngoba phela kusuke kuyimindeni wesibongo esisodwa kodwa ukuthi izindlu zihlukene ngobaba ababezalwa likhehla elithize. So uma ngabe-ke sebehambile-ke, kuyakufanele-ke kukhandwe iy'nhlelo, kusho ukuthi-ke omame-ke babe bayenza-ke imizamo ukuthi emakubo la bezalwa khona, bayayidlulisa le nkulumo ukuthi uSokhaya useyikhulume kahle kanjena ngabantwana abazele. Bayafisa ukuthi-ke ngoba useshilo uSokhaya ukuthi uzobenzela futhi wayigagula nenyanga. Futhi ngingakhanda nisibone ukuthi uSokhaya hleze uyibekile wathi hhayi into ezofuneka yenziwe ngoJuni. So-ke njengoba kuJanuwari nje, uyabona ukuthi uma ebeke isikhathi esikangaleso sivulelekile ukuthi kungaba nenhlelo ey'qondile. Kuvele ukuthi babukeli-ke esimeni esifana naleso kwakuthi uma ngabe
sebedlulisa ke manje ke abazali abangomama badlulisela ke emakhaya kubo ukuthi kunesimo esinjengalesi. Cha, babekuthokozela ke abasemakhaya konina wezingane ukuze unento enhle njengale. Futhi ebaweli kuzobe sekuqhubeka njengoba ngishilo nawe ukudlula ukuthi kufuneke ke kwakhiwe inhlelo ke manje ke zokuthi ilokhungane intombi ke lezi zale mindeni kubalwa ngisho nabo laba abasuke bezokwenzelwa le nkonzo baphume kumkhankaso ukuthi kufuneke kuthezwe izinkuni. Izinkuni ke izinkuni ezizobe sezibhekene nokuthi lo mcimbi nale nkonzo ezokwenziwa isetshenzwe yizo lezo nkuni. Kuyavela ke babukela ukuthi ke kwasuke sekumthwalo ofanele bakwenze. Saphinde sabuya mbukeli. Okusho ukuthi embukeli ke ziphume-ke iy'ntombi ihambe-ke ziyotheza zibuye nayo-ke iy'nkuni. Zizoy'beka-ke zikhande inqumbu lena. Ebese emva kwalokho-ke sekuyazeka ukuthi hhayi-ke emkhakheni wey'nkuni sekuhamba kahle. Sekuyaqhutshekwa kuya phambili akonakele ndawo. Ngoba phela kuhlelelwa uhlelo oluqondileyo nanokuthi inani noma umthamo walezi nkuni kuzawufanele ube mkhulu kakhulu ngoba engathi le nkonzo izothi ukuvuleka kwaze sehlezi abantu bazobe bebahlanu abazobe bekule nkonzo eyobe yenziwa. Okusho ukuthi nesidingo salezi nkuni sizothi xaxa. Kangangokuba ngisho nasehlobeni kuyaziswa ukuthi hhayi ngenxa yokuthi kunesimo esinjengalesi esihlelwayo, hhayi ake nisiboleke iy'ngane zikwazi ukusondela zizokwelekelela ukuze kukwazi ukuthi kuhleleke ngendlela eqondileyo. Kusho ukuthi ziyakwazi-ke ney'hlobo-ke nazo ukusondeza abantwana balekelele ukuthi-ke kuthezwe iy'nkuni zithi ukuba ningi impela. Okusho ukuthi embukeli-ke uma sekufika-ke manje-ke isigaba sokuthi-ke sekufuneke-ke manje-ke bahambe-ke baye emakhaya konina. Bayobika phela ukuthi ubaba kunenkonzo enkulu enhle abahlelele yona. Kusho ukuthi manje kusuke sekuzinsuku-ke esey'sondele ukuba kwenziwe lokho. Sebephikelele ekuthenini sekufuneke bathathe inkonzo nesenzo sokugonqa. Asithembe nawe asoyengweni sisesonke. Sindawonye baba. Dingisayo umkhulu. Mbukeli-ke kusho ukuthi-ke ngenxa yokuthi omama bathi uma beyohlebela abasemakubo ngale nkulumo, kwabe sekuba naso isenzo sokuthi omalume noma ukuthi ibona sebebambe iy'ntambo hlezi omkhulu abasekho, uma kuthi omkhulu bakhona komkhulu-ke babethi uma sebetsheliwe-ke ngodaba olunjengalo bese-ke cha, beya-ke emahlathini-ke beyofuna-ke ukuthi babaze lezi imbokodo ey'suke ziyilophawu lwesibusiso olusuke lunikezwa umntwana ukuthi ngoba umuntu owenze kahle futhi waziwenzelwa nento enhle ngokwenza kahle kwakho, ngakho-ke sikufisela impilo ende.
lolu ubhoko lolu dondolo lusuke lukhuluma lokho ukuthi sikufisela impilo ende ngani ngokuyiphatha kwakho, ngokuyiqoqa kwakho kuze kufikelele nomzali ukuthi akujabulele akuze akujabulise nawe ngento oyenzile. So-ke njengoba-ke emakhaya konina-ke bezobe bebazele izimboko, seyilinde bona mhla befika ukuze banikezwe lezi busiso-ke zokuthi bakhule baze bakhokhobe, bahambe ngalezi mboko, bahambe ngalezi ndondolo. Mayithi indondolo kusho ukuthi-ke ngakha ubuningi ngisusela ebunyini ukuthi udondolo. Saphinde sabuya mbukeli, sisendawonye futhi. Angithembe nawe wasoyengweni usekhona. Ngisekhona. Dingiswayo omkhulu. Okusho ukuthi embukeli-ke sengena-ke manje ukuthi-ke sebeyaphuma-ke. Basuka-ke manje ekhaya emangadini baya emakhaya wonina laba bantwana. Baphelezelwa-ke zimpilisi zabo. Ngoba umuntu nomuntu kufuneka abe zimpelisi zayo. Okungenzeka ukuthi abanye amalungu omndeni, okungenzeka ukuthi abanye bezihlobo. Abayibona abaphelezelayo manje abasa kulemakhaya konina lapha baya khona. Cha nebala uma befika emakhaya konina-ke bafike-ke cha balubeke udaba. Mkhulu okanye malume, njengoba silana nje, njengoba ngilana ngoba phela umuntu nomuntu usuke ekhaya konina basuke bengaphumi emzini owodwa. Njengoba ngilana-ke malume noma mkhulu, ngithunywe ubaba ekhaya uthi uMadlovu angizonazisa ngilimeme futhi ukuthi kule liviki elizayo uma liyophela kuzoba-ke nenkonzo bazongenzela yona, inkonzo yokungijabulela ukuyiphatha, inkonzo yokungijabulisa ngokuyiphatha, inkonzo yokungiqhakambisa nasebantwini ukuthi imina lona obiyiphethe futhi uyakujabulela ubaba futhi uyakukhuthaza lokho. Ngakho-ke bengithi njengoba ngifikile lapha nje ngihamba nalaba abangiphelezelile, size ngakho-ke lokho ukuzokwazisa ikhaya ngomama. Cha, babonge Nkosi yami, banconcoze abasekhaya komama-ke bese bebamukela bethi hhayi-ke bazukulu ngizokwenza kanjena-ke, anizukuhamba. Ayikwazi iy'ngane zendodakazi seyifikile ekhaya, zifike zedlule njengathi zifike emzini noma wesihlobo noma emzini ongaziwa, cha nisekhaya mani lapha. Ngakho anizukwazi ukuhamba. Kusho ukuthi-ke emva kwalokho-ke uzobe sesuka-ke lo muntu oyena uma welabantwana makumkhulu obe sesuka kumkhulu-ke eseyoxoxela-ke manje nomsamo wakhona ekhaya konina wayingane ukuthi cha nina basekutheni sivakashelwa umntwana wendodakazi usibani bani eyayindela emangadini. Le ndodakazi-ke umzukulu wami lona olana uze lapha-ke uzosibikela ngokuhle okuzokwenziwa nguyise ekhaya kube emangadini. Okuhle kuyini na uyise kumenzela ube inkonzo yenkwezelo, inkonzo yenkuthazelo ngoba uziphathile waze weneliseke uyise. Cha-ke
futhi uma eseqedile-ke ukulibela lolu daba-ke ebese yaqhubeka cha besicela okuhle-ke enganeni nisingathe kuze kufike isigaba sokuthi noma isiba nekwayo ibe yikwayo elikhethe ngoba iholwa yinina eniphila ezweni elibona ngokamoya ngoba yona ingaqoka umuzi kanti lezi iqoka umuzi o-wrong ozokwazi ukuba nesimo esingamukelekile kodwa nina niyokwazi ukuthi niyibhekise ingane ukuthi uma kufanele ibe nekwayo yimuphi umuzi ofanelekile. Abonge kumkhulu-ke bese-ke siphuma-ke siyothi-ke abafana kufuneka basondeze imbuzi-ke ngoba phela imbuzi iyona ebifuywa kakhulu ebibaningi esikhathini sasendulo. Okusho ukuthi manje-ke iyona mpahla eyinkukhu yekhaya ebibambeka kalula nje kwemukelwe isihambeli esisuke sifikile sihlatshiswe nje kudliwe nje ilale nje isihambeli sidle ngokunganankinga sihlinzekwe ngembuzi ukufika kwazo. Saphinde sabuya mbukele. Okusho ukuthi wembukeli-ke uma ngabe-ke sebebuya-ke ngakusasa labantwana-ke bebuyele emakhaya baye-ke sebenikezwa izipho ey'suke y'vela kubo laba basemakhaya kunina. Mbukeli-ke izipho zakuqala kwangiyizo izipho eziyisimanga. Izipho nje zokuthi ngoba uma ufikile kufuneka kube khona ophuma ukuphethe. Abaluka abathunga iy'mbenge, uthola hlezi kuney'mbenge, ababaza amaphini, hlezi amaphini, abeluka iy'cephu kanjalo, thize icephu, izinto nje ey'njengalezo nje ey'ngakho ukuthi ziyisimangaliso. Babuye nakho-ke abantwana-ke bese-ke nomkhulu-ke bese emnikeza-ke umzukulu wakhe lolu dondolo lokuthi-ke ilona-ke athi umfisela impilo ende azaze ahambe ngalo ngoba uyobe esekhule ngokuphoqa ukuthi kube khona isisekelo sesibili esobe sesiludondolo ngaphezu kwemilenze yakhe. So-ke abuye-ke eze ekhaya, uma esekhaya-ke bafike bayazithula-ke lezi zipho abay'phethe sebeyasho cha bafikile emakhaya kunina hhayi bamukelwa ngendlela eqondileyo. Asithembe wena usengweni sisenawe. Sesonke. Dingiswayo omkhulu. Okusho ukuthi wembukeli-ke manje-ke isimo-ke sekubhekwane naso-ke manje-ke sekuthi sekufuneke-ke manje-ke baphume-ke manje bahambele iy'hlobo-ke manje. Baphume cha baye ey'hlobeni, bayihambele iy'hlobo ngokunjalo uma sebezwa ukuthi hhayi sebekhathele babuye beze ekhaya nalokho abasuke bekuphethe. Ngakusasa futhi bazophinda baphindele kanjalo. Hhayi-ke uma sey'phelile-ke lezi hlobo bebehambela beyozazisa ngale nkonzo ezokwenziwa bey'mema, bememela le nkonzo ezokwenziwa. Sebezobuya-ke abantwana-ke manje-ke
bezekhaya sebezogonqiswa-ke manje ngoba sekuliviki lokuthi sekufuneke yenziwe le nkonzo. Sekuliviki lokuthi sekufuneka uqhutshwe-ke manje lo mshikashika woshikishi. Cha, kuvela-ke embukela ukuthi-ke babeqoqwa-ke labantwana njengoba ngithe nje bahlanu, baqoqwa-ke manje bazohlaliswa endlini eyodwa. Kuvele ukuthi kwakuyindlu yakwagogo ngoba ugogo munye osuke ezala bonke labantwana. Okusho ukuthi uzala uyise, kusho ukuthi ngalokho uzala bonke labantwana ugogo ngoba labantwana bazalwa indodana yakhe. So bazoza lapha endlini kagogo-ke bezogonqiselwa kuyona. Kusho ukuthi-ke omama bayawazi umsebenzi wabo-ke. Ngisho ukuthi lowo nalowo mame-ke uzobe eseza nenkatha-ke ezobe izogonqisa umntwana wakhe, yona ezobekwa phansi, kubekwe icansi ahlale phezu kwayo, nalo bahlale-ke manje-ke bazothe, bahlale manje baziqoqe, bahloniphe, behlonipha lo mshikashika. Kuvele ukuthi-ke mbukeli-ke emva kwalokho uma ngabe sekunesimo esifana naleso, sebehlaliswa phansi-ke, ubaba-ke usethatha-ke manje intondolo yakhe nje impela enkulu oza nayo. Ngane zami, njengoba-ke sengithe ngiyanihlalisa phansi, nansi-ke impahla engizoyinika abafowenu bayihlinze, bayipheke ephekwayo. Iyona-ke ezoba-ke iyisishebo senu sokuthi njengoba nihleli nje endlini, uma ngabe nihalela inyama, impela isize nifudumezele, bese emva kwalokho-ke nikwazi ukuthi nidle. Futhi njengoba behlaliswa phansi nje eze banika leyo nkonzo, uqale kuqala wayobika emsamo wendlu le ushiswa kuyona impepho ukuthi kunenkonzo azoyenza, ngakho-ke abantwana uyabahlalisa manje. Futhi-ke indlu eyimele le okuthiwa kushiselwa kuyo impepho, iyona ayishisela kuyona, ubuya usezobatshela abantwana ukuthi hhayi hlalani phansi-ke ngoba sengibikile ukuthi nihlala phansi. Usondeza le mbuzi nje, uyisondeza vele sebehleli phansi. Babukeli, le mbuzi akuyiyo ahambe nayo uSokhaya waya kuleya ndlu wayokhuluma, cha. Ukhulumise nomsamo. Imbuzi ayihlangene nomsamo, kepha izonikezwa iy'ngane ukuthi zikwazi ukuthi zikhululeke. Uma kufanele zidle inyama, zidle. Ngoba ngabantu ofune baphume lapha emnyango mhla bephuma, babona behleli kahle, benakekelwe, bekhululekile. So uma behalela inyama bangabi nayo inkinga ababhekana nayo. Okusho ukuthi embukeli-ke sekuthi-ke uma sehambile-ke iy'nsuku, hhayi-ke usefika-ke isigaba sokuthi-ke manje sekufuneke iqaliswe-ke manje inkonzo ebhekiswe kula bantwana, inkonzo yenkwezelo, inkonzo yenkuthazelo. Seliyafika usuku-ke sekubanjwa-ke manje-ke izimbuzi-ke lapha esibayeni, njengoba bebahlanu nje nazo zizoba nhlanu. Ziyabanjwa-ke lezi mbuzi-ke, bathathwa-ke labantwana baya kuleya ndlu okuyiyona ndlu ekhuluma izindaba. Uyabangenisa kubaba, uhlala nabo. Hleze bayangena nabafowabo bababambela-ke lezi mbuzi-ke, useyalukhuluma-ke udaba ubaba. Khuleka kinina abasengweni, ngikhuleke nina bomadlokovu. Ngilapha nje nina basemangadini. Sengizokwenza-ke manje-ke umsebenzi engangihlalisa iy'ngane ngaleliya langa ngithi ngizowenza, ngize nginibikela. Sengiphe kwawo-ke manje. Njengoba nizibona iy'ngane nazi, usibanibani engimzala kumasibanibani, nangu uhleli kwesokudla.
lo olandelayo usibanibani engimzala kaMasibanibani, kanjalo aze abaqede. Njengoba belapha-ke nje ngijabule ngiyafa ngiyaqhuma ukuthi iy'ngane zami zibe yisibonelo kwabanye abantwana, zibe yisibonelo ngisho emphakathini. Yingakho ngithi angiyisondeze lapha-ke kini-ke ngizothi ngiyacela kinina abasengweni, ngiyacela nibe nami ekuthenini labantwana njengoba sebeziphathile nje bangaze bagugele insisheni bengetshwala. Ngithi kini ngicela ukuba nibabhekele nemizi ehlanzekile ukuthi bangakwazi ukuthi babe ngabafazi bakuyo leyo mizi. Ngakho ngiyabacelela njengoba nibona nje nazi ney'lwane zibanjiwe eduzane kwazo nabo bey'bambile ngamanqina umuntu nomuntu ebambile. Yizona y'lwane-ke engibacelela ngazo lezi abantwana benu omadlokovu. Hhayi ngiyaqeda-ke lapho kubaba-ke abonge-ke lo thuba lelo-ke aphume ney'ngane-ke aphinde udaba manje ayolukhulumisa nasesibayeni-ke manje. Ukhulumisa-ke manje kubantu okuthiwa abesilisa bona okuthiwa indawo yabo ilawu labo isibaya nakhona uyokwenza inkonzo efanayo nale yenza endlini la kushiselwa khona impepho. Cha nakhona uma eseyiqedile le nkonzo-ke esibayeni-ke yokucela-ke okuhle nokuveza ukujabula ngokwenzekile kule minyaka iy'ngane ziyihlonipha, ziwakhela isithunzi umuzi. Ngakho-ke usiyanikeza-ke naye ukukhomba intokozo nenjabulo kuzingane. Futhi-ke bese eyicelela-ke ayicelela khona. Uma seqediwe-ke sebayayibamba-ke iy'nsizwa-ke nabafana-ke seziyabulawa-ke lezi iy'lwane-ke zonhlanu. Mase y'hlinzwa sebeyakhululwa-ke la ukuthi hhayi ababuyele endlini emigonqweni yabo bayohlala phansi-ke bayahamba-ke baya khona. Ziyahlinzwa-ke iy'lwane, uma sey'hlinzwe-ke lezi mbuzi kuqhutshwa le nkonzo engikhulume ngayo nakumemulo part 1 ukuthi la edikiza khona basike lelo qatha kuleyo ndawo edikizayo ezabe emaqatha amathathu nje nala unamatebhe khona basike khona bahlanganise ebese-ke bazi ukuthi-ke kuhanjiswa-ke lamacuyo kubaba endlini. Kuyaqhutshekwa-ke nokulungisa isimo sokuthi-ke sekuqediwe ukuhlinzwa kuvulwe ngapha iy'fuba lezi kukhishwe ngaphakathi kanjalo. Ebese-ke sey'thathwa-ke lezi nyama, isithathwa-ke le nyama isihanjiswa-ke manje endlini eyiyona eqokiwe ukuthi hhayi ziyofika y'bekwe kuyona. Futhi-ke sekobe sekuthathwa eyangaphakathi-ke ilungiswa kahle-ke kukhishwe okukhishwayo kanjalo. Bese emva kwalokho-ke sekuyaqedwa iyaphekwa eyangaphakathi. Iyona-ke ezodliwa okolala kudliwe yona. Le yangaphandle-ke siyophekwa ekuseni ngakusasa. Saphinde sabuya mbukeli. Okusho ukuthi embukeli-ke ngakusasa-ke uma ngabe-ke sekusile cha, seziyaphuma-ke iy'ntokazi lezi-ke ziyohlamba-ke futhi ziyogeza emfuleni unamanzi ahambayo. Emva kwalokho babuye-ke beze ekhaya. Mase besekhaya-ke nabesilisa laba basekhaya nabo-ke bayahlahla-ke inyama le bayifaka-ke emabhodweni. Uma-ke sekwanjalo-ke sekuyaphekwa, kuyaqhutshekwa kuya phambili. Kusho ukuthi-ke njengoba sekulesi sigaba-ke ney'hlobo may'sondela-ke zisondela-ke
nawo amaqhagazo nazo ukuzokwandisa ukudla kunganqikwa kulezi mpahla zakwangema. Kusho ukuthi emva kwalokho babukeli-ke uma sekuvuthiwe ukudla-ke ney'hlobo zonke sey'fikile ngobubanzi bazo, nabanye hlasimbeni abasuka emakhaya konina bafika nabo. Kufika esigabeni sokuthi hhayi sekufuneke manje-ke kuphakwe nebala kuqedwe. Mase kuphakiwe-ke sekuyadliwa, kudliwe ukudla. Uma bethe kanjani xaxa ngokwesibalo hlezi abantu kuyaphoqa ukuthi kuze kuthintwe nakulezi iy'pheko kuyathintwa, akunankinga. Uma kuwukuthi futhi kwenele lokho okuvele kukhona, zizogcinwa kahle iy'pheko vele kusebusika aziboli, ngoba iy'pheko isikhathi esiningi kusuke kuyikho ukuthi hlasimbe omunye umuntu uy'bulalele imbuzi yakhe nje etyebileyo enhle, ngabe intondolo, ngabe imbuzikazi nje. Ngakho-ke uyithathele nje uhlangothi lonke walipheka lavutha wayeseke eselihambisa-ke njengesipheko. So-ke nje iphekwe nje into eyaye ingasiyo inkinga ukuthi zenziwe ngoba le mfuyo yayinsada, umhlaba uvulelekile wenele. Asithembe nasengweni sisesonke. Sisonke. Dingisayo omkhulu. Okusho ukuthi uyambukeli-ke uma ngabe sekudliwe kwaqedwa-ke kwaze kwaphuzwa okuphuzekayo ngoba phela bekuhlinziwe lapha nokuphuzwayo bekwenziwe, okuhatshulwayo, okubababayo kukhona, okuzothile, okusho ukuthi amahewu lawo, umdokwe, akhona kuyaphuzwa kwaqedwa. Hhayi-ke sekufuneke manje-ke kusingathwe-ke umsingatho-ke manje-ke ukuthi-ke sekudliwe phela sekufuneke kube nemidlalo. Ukuthi baphumelele-ke emnyango ngoba phela sikhumbule babukele ukuthi nawo amagceke aphambilini nawanamuhla awafani. Njengoba thina siqoqele ndawonye nje sisemagcekeni engathi sisemakopini, endulo umhlaba ubuthe ukuvuleka. So-ke negceke elilodwa nje beliba igceke elikhulu. Yingakho nabanye babegcina ngisho iy'gcawu uthole ziba khona egcekeni ngoba kuthiwa lona igceke elikhulu. Ngezansi kwalo igceke futhi indawo ivulekile. So uyabona nje, okusho ukuthi baphumele emnyango-ke hhayi-ke kuyodlalwa-ke apha emnyango-ke kujatshulelwa-ke le nkonzo ekade yenzelwa lezi ngane. Zenzelwa uyise futhi wayicelela nokuhle, kuqhutshekwe kuye phambili. Futhi uyembukeli uma ngabe selebona ukuthi hhayi sekuphothuliwe, siyaqala kusokhaya-ke shuthi manje usekhanda uhlelo lokuthi sekufuneke kube khona manje-ke iy'lwane ey'nkulu okuyizona-ke manje kufuneke ziwe phansi ngenxa yokuthi ngakusasa kuzobe-ke sekunomgidi-ke, inkunzumalanga yomgidi, indumezulu yomgidi, kwazise iy'ntombi zakhe zingaki zinhlanu. Futhi-ke usobe sefaka-ke isaziso ukuthi hhayi abasondeze-ke iy'nkomo esibayeni. Mase zifakiwe esibayeni-ke useyahamba kusokhaya-ke useya endlini-ke la ashisa kuyimpepho useyolibika kudawudawu. Nina basengweni sithokoza kasiqedi umcimbi-ke ngizawuthi inkonzo ebengiyenzela abantwana ibukeka ihambe kahle ngoba akukho ukuhwebhana esikubonileyo, akukho okuphoxayo esikubone, sibone konke kumnandi. Nabakade bethunywe abasemakhaya konina iy'ngane bafikile, sahlalisana kahle nabo akukho kubi esikubonileyo. Ngakho-ke nina-ke bomadlokovu, kulolu suku lwakusasa-ke manje-ke sesiya-ke manje esigcawini lapha okuzobe sekunomgidi omkhulu ozobe usunabantu-ke abavela-ke ey'ndaweni ngokuhlukana bezoy'bonela ngamehlo lezi ntokazi ezenzelwa into enhle kangaka, bezoy'bona ngamehlo lezi ntokazi abangakwazi ukuthi babekise ukuthi hhayi mina leyana ngiyafisa ukuthi impela ke ngiyibhincise nxanye ngiyishela ngoba ngiyafisa ukuthi ngathi ngaba yiyo eba imbali etshalwa
ekhaya kithi. So-ke kusuke kuyinkulumo ebanzi-ke uma kwenziwa into enjengayo le. Ngakho-ke ngiyabasengweni ngithi-ke ngicela kusasa ukuthi njengoba ngizobulala-ke iy'nkomo namhlanje ngenxa yokuthi ngihlinzeka umgidi wakusasa, ngicela nakusasa kube kuhle njengoba kwenzeke namhlanje, kungabi bikho zinxushunxushu. Nezaba zey'ntelezi nathi sobe sizame ngazo zisebenze, kungabikho kubi okugcina kwenzeka. Cha-ke, ebese ephuma futhi-ke awulukhuluma nasesibayeni lolu daba ukuthi uzokwenza into enjalo, awucakise njengoba kade ecakise endlini. Futhi uyamukela wami-ke emva kwalokho-ke uzobeka usokhaya-ke esesho ukuthi hhayi, ngane zakwethu ngizowisa iy'nkabi ey'mbili. Yinansa le ebomvu yamahlawe elengisa iy'mpondo, bese kuba yiyo-ke leya igodla legodle uphondo olulodwa lolunye kodwa aligodliwe. Ngakho-ke yilezo nkabi zombili ngiyethemba ukuthi hhayi, uma sihlinze zona inyama yokwenela. Cha, nebala-ke bese-ke ziwa phansi-ke lezi nkabi. Seziyahlinzwa-ke lezi nkomo. Isiyakhishwa-ke inyama. Sekuyakhishwa lawo mantshontshwana. Uyabaswa-ke laphaya esibayeni. Uyahlafunwa-ke. Isiyathuthwa-ke inyama-ke. Isiyophanyekwa kahle, iyohengwa kahle lapha endlini ukuze phela ikwazi ukuthi ivuze. Cha, nebala kwenziwe kanjalo. Uma kuwukuthi futhi bathatha isinqumo sokuthi kwanhloko zakhona bayihlahla ngalolu suku, uma kuwuthi ithuba babona liyavuma, bayihlahle futhi. Ihambe-ke inyama-ke isiye endlini-ke. Emva kwalokho-ke babukeli-ke, sekuyazeka ukuthi hhayi, uma kukhona hleze abahlela ukuthi kofuneka ilale iphekiwe ukuze labantu abala egcekeni ngoba phela njengoba kuzobe indumezulu yomgidi nje, nabanye basemakhaya kunina bey'hlobo abebengekho emini, abanye bazofika ukwenzela ukuthi kusasa kusevele bekhona uma ukuthi la basuka khona kuthe kuba kude, ukuze bangagqilazeki sekufune beze ngohambo oluphoqa ngoba sekulusuku lomgidi, ngcono balalele ngapha. So njengoba bekhona nje ukuthi-ke kuzawufanele kube khona-ke inyama ephekwayo, iphekelwe ukuthi kulaleke kudliwe yona. Cha, kube njalo babukeli-ke, okusho ukuthi-ke kudleke okudlekayo, ebese-ke sekwehlukana ngezindlu-ke abantu bahola. Mbukeli-ke okufuneka ukwazi ukuthi-ke ney'ntombi ey'khula nalezi iy'ntombi ezenzelwa le nkonzo, zizofika-ke nazo-ke ngalolu suku zizokhempa. Ziqhuba le nkonzo yokukhempa-ke njengoba bengishilo nako okudlule. Kuney'ngxoxo zabo, kunemihleko yabo, hleze uma bezwa ukuthi futhi abahube bay'hubela, bakhempile. Akukho muntu wesilisa okufuneka abe khona lapho. Akukho zingane okufuneka zibe khona lapho. Ngoba inkonzo ebhekene nobulili obuthize, abudingeki obunye ubulili. Futhi-ke hawu, uma sekusile-ke bese yiphuma-ke iy'ntombi-ke seziya emfuleni, seziya kohlamba kogeza. Ngabe kukhona nezabo okufuneka bageze ngazo, yibona abaziyo mama. Yibona abaziyo, mina ngeke ngize ngithi zazi bakhona ngoba umsebenzi wazo omama. Ngicabanga ukuthi nani bomama ningakwazi ukuthi nisitshele uma kufanele nisitshele ukuthi kwakwenziwani. Kodwa ngeke ngize ngifune vele ngoba imfihlo yenu uma kuwukuthi ikhona. Okusho ukuthi embukeli-ke uma-ke semfuleni-ke laphana-ke,
bayahlamba-ke, bayageza, bayaqeda-ke, abasenalo ilungelo lokubuya-ke beze ekhaya ngoba kufanele bagcaluse ngoba kufuneka bawuhloniphe lo mkhakha. Labo kubhekene nokuthi umgidi umayelana nokuthi yibona kade becelelwa okuhle. Hhayi sebezothi uma lapho-ke emfuleni ekhaya kuyaqhutshekwa nasekhaya nakhona inyama ingene emabhodweni, kuyaphekwa kuyaxabha. Omama bapheka okuphekwayo kuzobe kudliwa nale nyama. Kubizi, ngakhona kufuneka kwehliselwe bona njengoba belapha emfuleni kuthunywa lezi ezinye iy'ntombi lezi ezisezinjejane zibahambisele okudliwayo. Ngoba phela awuzobe ehleli laphana nje abadliwa indlala, cha. Khona okuhanjiswa la bakhona. Uma kukhona futhi okunye abakuhalelayo ukuthi baphinde balethelwe nakho, kuzolethwa. Uma bedinga amanzi okuphuza awakho ukuthi kolanda ukuthi vele baseduze kwawo amanzi, bayaphuza akunankinga nje. Kuyaqhutshwa nje impilo iya phambili. Okusho ukuthi-ke mbukeli wami-ke nabo abantu abazihambeli uma ngabe sebona ukuthi hhayi ilanga phela selikhuphukile, sey'hubela sakusha impela iy'nkobe ebese cha, kubonakala befika-ke ngokuhlukahlukana-ke abantu-ke cha bakhona ukuthi hhayi, isigcawu esizoba naso hhayi, singapha ngakho-ke yanini ngapha lapha isigcawu esizoba ngakhona. Futhi uma sekufika isigaba-ke sokuthi-ke namabhodwe asevuthiwe, isikhathi sesiyavuma ukuba kufuneka phela manje-ke balandwe ezibukweni laba bantu oyibona esingabo, cha usuyacela lezo nsizwa zakhe ubaba noma abafowabo hlezi nomholi wendawo ngakube induna, bahambe bayobalanda-ke. Njengoba bekhuphuka nje laba abebuya emakhaya konina baphethe lezi y'mboko abay'nikeziwe ngoba lezi y'mboko zingezinye zey'busiso ofuneke kubonakale ngisho esigcawini ukuthi cha, kukhona isibusiso sempilo ende abasiphathisiwe emakhaya konina. Vele ukuthi-ke mbukeli-ke hhayi-ke uma esefika esigcawini-ke useyasho kubaba wabo ukuthi umphakathi wakithi nani omakhelwane ngokuy'funda enize nazogcwala kule ndawo. Njengoba silapha-ke sizoba semgidini omkhulu wokuthi abantwana bami kade ngibenzela inkonzo ebalulekile, inkonzo yokubajabulela, ukubajabulisa. Ngibacelela nanokuhle kodwa, ngibenzele inkonzo yokuthi ngiyakhwezela ukuthi okuhle akuye phambili. Ngibenzele inkonzo yokuthi ngiyakhuthaza ukuthi kuqhubeke okuhle kuya phambili kubo, nabeza ngemuva bebebukela kubo lapho. Ngakho-ke ngizocela ukuba-ke iy'ntombi zami lezi engifika nazo kunye ney'mpilisi zazo, bathi ukufudumeza nje inkundla noma bathathe iy'ngoma nje zabo mhlambe ezintathu, uma beqeda bese benidedela inkundla, ningene-ke nani-ke nidlale. Cha, nebala-ke kuqaliswe kwenziwe-ke lokho. Okusho ukuthi embukeli-ke uma ngabe sekufika esigabeni sokuthi-ke asephelile-ke amaqembu akade enandisa. Sekufika isigaba manje sokuthi-ke ngabe ubaba useyalivala-ke inkundla-ke. Abese ecela futhi ukuthi hawu, zintombi zami nina enivula inkundla ukuthi nizivalele futhi. Ngoba phela manje inhloso kababa njengoba enza lokho, uyabamaketha, uyaba-advertise ukuthi babonakale. Ngoba phela manje usefuna abantu bangqongqoze bathi ekhaya. Size ngesihlobo esihle ngakho manje kufuneka angabafihli abavele obala. Ababuye futhi bazoshaya ingoma zokuthi
bavala inkundla. Uma isivaliwe inkundla useyasho ubaba ukuthi hhayi akuyiwe ekhaya-ke kulaba abakwazi ukufikela ekhaya-ke labo kufuneke udaba lulungiselwa khona-ke lapha enkundleni. Kuyasondela ukudla, iy'pheko. Izintombi zakhona kule ndawo esey'qome hleze abantu abafikile kule ndawo abavela kuleyo ndawo abaqome kuyona. Nabo-ke kukhona iy'pheko abahlinzekwe ngazo. Uma kuwukuthi kufuneka y'lethwe khona lapha enkundleni lapha abahleli khona bayalethelwa. Uma kuwukuthi kwakhiwe uhlelo ukuthi bazoya koThigozolo mumzi nemumbi ukuze basondezelwe, kuthiwa iminjonjo kwenziwe. Uma kuwukuthi kufuneka leyo mnjonjo kufuneke idliwe sehwalele, akunamgomo otheni ngoba vele bebehlinzekiwe. So ukudla ikhona okwakubekwa phambili ukuthi ukuze indawo ibe negama elihle kufanele bona abakuleyo ndawo baqinisekise ukuthi ayibibikho indlala, umthwalo awube umuntu oyedwa ngoba njengoba benza lo mcimbi kusuka nabantu bakwezinye iy'ndawo, abanye bayaqala ukuza ngapha. Kodwa uzobona indlela nempatho nokuy'thoba kwabantu bangapha. Afise ukuthi yazi kulezi zintokazi ebeyizobukela nalezi ebeyizonandisa la, uyazi uma ngabe nami ngingathola umfazi kuzo, futhi ngizobe ngithandwe endaweni enabantu ababaziyo, abantu abanobuntu. So nje ukuhlinzeka ngey'pheko kwakuyinto eyayisuke yenziwa ngenhloso yaleso simo. Ngakho-ke mbukeli sho ukuthi-ke uma sekubusiwe-ke babuyela emuva, abantu baya emakhaya bancoma, banconcoza ukuthi cha, ibiyinhle into ebenziwa uMadlovu ney'ngane namadodakazi akhe. So nje babukeli ngizosho kanjalo ngithi olwazini lwami mayelana nomemulo part 2 lo ebengwethula obizwa ngokuthi inkwezelo noma inkuthazelo. Ngokuyalelwa kwami yilabo engangikhuluma nabo banginikeza le ndlela-ke babukeli. Banginikeza le ndlela-ke Mazwane Zulu, owena mnikazi wodaba, engethemba ukuthi-ke sisazoqhubeka sibe munye ngoba uyeza umemulo part 3 emva kwalokhu. Ngibonge nami, Nkosi.